nathi lo mqondo sasenawo sibancane, lo mqondo ocabanga ukuthi umuntu omdala unemali. Angazi nami ukuthi sazowuthathaphi, kodwa nje nathi sakhula kanjalo, sazi ukuthi nje umuntu omdala unemali, yabo, sasazi leyo nto nje. Nathi sifisa ukuthi ngathi singakhulela ilanga sibe badala kwenzela ukuthi sibe nemali, kodwa sesingazay'buza ukuthi leyo mali isuke iqhamukephi. Sasazi ukuthi nje uma usuke uwumuntu omdala nje usuke unemali, kodwa manje sesiyazi njengamanje njengoba sishiwa kanje ukuthi akuhambi kanjalo. Kuyenzeka ube umuntu omdala uthole ukuthi imali ayibonwa, imali awunayo, kodwa into efike ixake ila bantu besifazane. Abantu besifazane bazi ukuthi umuntu wesilisa nje unemali, bay'tshela lokho ngoba bona ngisho sebekhulile, ngisho sebebadala, akupheli emlonyeni wabo ukuhlezi becela imali nje kubantu besilisa, bahlezi becela imali. Siye singazi ukuthi siphendule sithini kumuntu omdala nje, umuntu wesifazane osuke esemdala esekhulile uma ezocela imali, awazi ukuthi uzophendula ukuthini, noma kufanele ukuthi awunayo noma kufanele ukuthini, ungazi ngoba phela ngisho engane nje kunzima ingane encane ukuyitshela ukuthi imali awunayo. Kuye kufanele ukuthi ukhiphe leyo mali oyikhiphayo uyikhohlise ngapho ngoba ingane yazi ukuthi umuntu omdala unemali, kodwa abantu besifazane asazi ukuthi bethini ngoba phela basuke sebekhulile bona, basuke sebezazi izimo zomhlaba. Kodwa nje isikhathi esiningi bayathanda ukuthi kancane kancane besicela imali, besicela imali, into nje esegazini kubona. Ake nginitshele umuntu wesifazane, imali asinayo bafowethu, imali nje umuntu wesilisa anayo. Noma mhlampe ucabanga ukuthi unayo, noma abukeke nayo, kodwa isikhathi esiningi nje abantu besilisa abanayo imali. Abantu abanemali abatholakali, abantu abanemali, abantu abanemali bahlala ey'ndaweni la ongeke uze ufike khona noma okungafikeki khona, kodwa abantu ophila nabo nje labo obajwayele abanayo imali, and futhi kunzima uhlezi uchaza ukuthi imali awunayo.